lwezulu. Ngoba ngiyiziyona mayihlabelela lapha. Zithi into omusha athatha izulu. Uthatha ukungcwele ngoba lokho bomhlaba kuyedlula. Izwe-ke abantu benkosi liyedlula kodwa uShembe umile naphakade. Isikhathi ngoba sicele manje ukuthi uNkulunkulu akathixo amehlo ethu sibone abantu benkosi ukuthi uNkulunkulu phambi kwethu uphelele. Ayibonge inkosi. Ngikusho lokho abantu benkosi mhlampe ngingakaqali uba ngingqongqoze zibili inkosi yamakhosi ngiyacela ungifihle enyazi lwezulu. Lapha ezweni lakithi kunomuzi kaNkulunkulu esiwakhayo waseHlomane wakithi kaSwayimane. Loya muzi wakho abantu benkosi ngase ngaguqa lapha ngathi inkosi masicela inkosi into kuwe awukazi inkosi umuntu mayicela isiko umphosele itshe. Yenza inkosi uba leza indonga zivuke ngoba sathenjiswa abantu benkosi ukuthi umhlaba mawususonga uyogijima nawe uyongena emzini owakhiwe ngakini lapho khona uNkulunkulu emfumana khona. Kufanele abantu benkosi ungahlali relax ungekho umuzi ezweni lakini. Ngoba mhla usonga umhlaba ngazi ukuthi uyophuma ushoniphi. Kodwa abantu benkosi sesifika nasesihlangene lapha ezweni lakithi kunevesi lalifundwa indoda emzala uMkitazi. Uyalazi ukhuzwa lakithi ngoba lifunde khuzwa sondela khuzwa. Sondela lalifundwe uMkitazi elivesi abantu benkosi. Ufakazi walento engiyikhuluma kukhona umama la eThempeleni. Umama wakandimanda wakaJoyce ngicela guqe nimbona phansi isandla abantu benkosi ngoba ezweni lakithi sinenkonzo yamashumi esiyenzayo. Esithi mase siyenza sithi umuntu akanikele ngeshumi sicela uShembe ahamba ofuna abantu bakini ababoshiwe ehlabathini ngoba abantu siyabahlabela inkomo nembuzi kodwa uShembe umnikazi wemphefumulo uManazaretha. Ukhona umnikazi wemagcwalisa. Sukuhlezi funda umbaba funda lona. Bonke abaleleyo othulini lomhlaba. Ufunde kahle uShumayela sekhethoweni. Bonke abaleleyo othulini lomhlaba. Yebo. uJehova uyababiza bayovuka ngokushesha. Amhlale phansi inkosi uSisi. Hlale kahle wena. Lelo abantu benkosi yayiva umfundo womfundisi wezola kithi ongasekho emhlabeni ngishaya hamba umfuni inkosi umvusa. Abenkosi phambi kobuso bakho kuyizwele. Ngoba Nkosi lapha ezweni lakithi lenkosikazi engikhuluma ngayo bayibona aManazaretha. Yakhe ishumi. Yakhe ngaleli shumi lapha ekhaya seyihlathi inkomo nezimbuzi kwenza imicimbi lapha ekhaya kodwa abantu lapha ekhaya abaziyi. Ngase ngithi wonke umuntu lapha emshwada sothi masihlangene bandla niphathe ishumi ninikele abantu basemangeni nitshela uShembe unyazi lwezulu. Niyeza bancane. Ukuthi abafune laba bantu. Lenkosazi zabangithapheli amashumi hlaba amabili eminyaka indoda yakhe yashona angakaze ayibona ngamehlo ayikho into engenziwe ekhaya. Kodwa wanethela amashumi atabenkosi afaka lapha ngaphakathi kumkhululo eyiboshwa inkosi enkulu unyazi lwezulu. Kwase kwenzeka inqaba abantu benkosi. Funa ngisize ngobe kuna Bhayibhelini lapha uDr. 28 ethi Dr. 28 ethi yathanda abantu benkosi sifunde le ndaba mawuqeda lapho kunesabelelo-ke sekwabe sakithi emshwade. Ngithi abantu benkosi mase sikule nkonzo ongathi umuntu nomuntu njengoba kade ekhuluma umvangeli wakithi ekuseni umuntu nomuntu angakhumbula abantu benkosi njengoba silana sizelana ukuzwa ikhonzela thina kodwa khona abantu abasilumileyo. Mhlawumfikise ukuze kufa masingenzanga lutho bawufela wasiphucele eMnazaretha uhambe uyishesha. Ikhona manje. Funda.
namuhla uJehova uThixo wakho uyakuphakamisela phezu kwezizwe zonke ezisemhlabeni. Zonke lezizibusiso ziyakuza phezu kwakho zikufikele uma ulalela izwi likaJehova uThixo wakho. Uyabusiswa emzini, uyabusiswa nasensimini, iyabusiswa inzalo yomzimba wakho, nezithelo zomhlabathi wakho, nenzalo zinkomo zakho, nokuzala kwezinkomo zakho, nemihlambi yezimvu zakho. Liyabusiswa iqoma lakho nezitsha zakho zezinkwa. Uyabusiswa emndenini wakho, uyabusiswa nasekuphumeni kwakho. uJehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezivukelayo zibulawe phambi kobuso bakho. Ziyakufikela ngenye imini, zikubalekele ngezindlela eziyisikhombisa. Ngiyabonga Mshumayeli. La mazwi abantu abenkosi ungafundela njengoba sisuke emakhaya into enkulu ukuzolalela izwi likaNkulunkulu. Phezu kwakho konke. Kodwa abantu abenkosi ngifisa uba ngiphuke ingoma ka-159. Le ngoma enzoyivuka abantu abenkosi njengoba sihlezi lapha abantu abenkosi sigqoke iy'ngubo ezimhlophe. Iy'ngubo lezi ey'gqoka abantu abanqobile ithuna ngaleyo sizathu. Intombi noma ngabe unkosikazi mase kufika insuku zokufa bayothi mase begqiba abantu sebekushiya sebeyohlala abantu endlini sebeyocaza ifa lakho wena usule lapha ulimelwe impethu nentuthwane. Uyavama ukufika ushadwe mase kukhanyisela ngethosha bese kuba khona umbhalo wehlike ethuneni lakho usuwedwa. Ngicela ukulifundela lo mbhalo uzowufica ethuneni lakho. Ufunde enqube ingoma ka-26. Bese siyakhupha. Zonke izono engizenzileyo ziyimingoti phambi kwami. Ngingethuse noma sinye esingenakwaziwa. Ngazama ngaphelela ehlane, ngathanda ukuzithukusa. Ngathi uma ngithandaza ngisehlane, zamemeza ngezwi elikhulu. Zathi ungangishiyi nami, ngiyathanda ukuhamba nawe. Ngiyekuzwa okushoyo phambi kaBaba osezulwini. Kudingeka uzifihle zonke izono zakho. Ungashiyi noma uyothandaza. Ungangishiyi noma uyothandaza. Ngiyathanda ngikuzwe ukuzibika kwakho phambi. Sizawukuba le ngoma abantu benkosi. Ngoba sathi mase sihlabelela le ngoma ehlomane. Yavuka indoda yalonkosikazi yathi umngani ngiyabonga ukunginikela nge10. Kufika inkosi yabathunyazi izafika ngenyula. Ngikhishwe ngi10 ofuka ungibongele kumfundisi uMadondo ukhuluma lento. Ngibonga inkosi.
inkosi enkulu unyazwe inkosi. Bada lenkosi siphambi kaNkulunkulu omuhle unyazwe izulu lo esithi kubantu emhlabeni. Ongenzeki kubantu kodwa la unyazi nokuyenzeka abantwana benkosi. Bakhona abantu ezinokutangaza. Sithi ongenzeki kubantu kodwa unyazi nokunjani kwenzeka abantwana benkosi. uNkulunkulu opheleleyo bangcwele ngijabulile kulezi zinsuku abantwana benkosi ngijabule ngoba abantwana benkosi sisonke njengoba silapha siphezu kwamaguma semshada yinkosi. Mana dayibele intate esatshele ukuthi emehlweni ethu saba nenkani. Mungu umntwana esha abantwana benkosi ngapha ethi inkosi uThixo lenkosi azama njalo. Uma ufika uzokwelipha enkosini uthi ngizocela inhlaka yomsebenzi wami ngicela inhlaka yokwakha umzababa noma ngicela inhlaka nkosima. Ngoba kuyinhlaka mana sithola ushele. Inhlaka kwenza njani? Thola ushele nonto yokuthi kuyinhlaka. Ngoba manje asezona iy'ntanda nasifikile kaseswele. Noma ngabe ungasebenzi uma ukhonza unyaze uthi ukhamba lapha abantu kodwa kusiyona imele yomkhandlo othize ngoba ukhonza unyaze Jesu. Lapha abantwana benkosi ngihamba ney'ntandane nabafelokazi ney'nketane ezathi umfundisi siyathanda nathi uNkulunkulu azonyathela ezweni lakithi emshadweni. Wayesesemelela uNkulunkulu abantwana benkosi namhlanje simi lapha sophakamisa izandla sothi inkosi yamakhosi abantu ewakushiya impela ukuyosibanda nangabe ngathiwa izwe seliyabhudisa ngeke bathethele sothi inkosi yamakhosi yehlisa umusa nkosi. Khumbule shembe izwe lakithi. Namhlanje shembe ababoshweshembe bavuse emadoneni. Bavuke nkosi bakhuluma ukuthi sebephambi konyathi wezelo nkosi. Ingakho suka ingoma abantwana benkosi. Lethi noma sekufika abantu awumfundisi besala ngokuthengela inkosi
ikulunya phezulu amasonto ey'moto ngithi naye qalani nenzele mina umcimbi omkhulu njengomfundisi ngibona cha niyakwazi bese niyabamba ningamgxeki lowo muntu lahlekelwe umoya kaNkulunkulu ngibukeleni cha khona kancane hayi bantwana benkosi ukucela amehlo ithi inkosi ukhona abantu abasebenze kahle kangakanani kodwa bahlose izinhliziyo zabo athi sendayo isephu lapha sekugcineni kwethempele ithi inhliziyo yakhe namfuna ukuyohlala lapha phambi kweparadesi phambi kwepulpiti lonyazi Yesu namadoda mayisela phethekweni aphumula namaringi lawafakwayo khona usisothi mawuqhamuka kuqhaqhamana asho umswela athi khona indawo la uhlaba udlule khona njengenayiti awusabheke emuva ikhona kanje ukuba masesila paswacela manje sicela izandla sinikele lingilozi zethu basingasishiyi ngoba kozalikhe lelivulo esifisa nkosi ukuba siye kulo sifuna nkosi ukuba siphelele ezandleni zakho nyasoshe lapha ekhaya kunomuzi engiwakhela emaqadini enzansi kunobaba nje bengithi mangidlula esitolo ebese phansi izandla lobaba ebese sabona wemfana kamkilazi mina-ke ngadala kambi kodwa benkosi abathi nje ngiyabathanda mangifica nje abanomzane behlezi nginayo imali ngiyekitha nokusala niphuze ucoca-cola baphuze owabo obomvu nomnyama nginandaba kodwa ngifuna isibusise kutheke makusolilanga ngasengibona la madoda-ke ngibandule futhi inkosikazi lapha ekhaya iyazi yathi uma ifika izokwaba yafika iphethe amacansi afika iphethe ney'nkamba konke njengoba yayizoganye umfazi umadoda ezogana lapha ekhaya umanje kushaya i-weekend ezongibona amadoda aze endodeni yakamadoda ufuna afika ahlale ngaphansi komuntu lapha sixoxe indaba basho bathi hayi amadoda ngathi kutshelile emzini wakho ngapha phela manje amadoda umuzi uzofu kuphela lowo ugqoko ngena sabehlezi nemiqhele nje emihle namagolide ngathi umuzi uphelile ekhaya bantwana benkosi yayisingela le ndoda ngifuna ukukhuluma indaba kumemfishane yayisingela le ndoda yayisihlala lapha yayisihlala kosofa isindoda hayi Madondo angifuni ukuhlala kosofa asabe siyongena endlini la ufuna uhlala khona ube wedwa sengitshele nababa ngendlela obukeka ngayo ngathi uphathe ikhame ngifake nemsamo wakithi uthe nayi ngiyacela baba sami ngase ngibuka indaba le ndoda baba mangimcabanga nje ebeseno-98 years eminyaka ngase ngesithathu saphuma zikhona-ke izindlu lapha ekhaya kwakhiwishi mase sifika sesiyeza phezulu siyahlala le ndoda siyangibheka sithi Madondo mina angikaze ngisonto futhi angikaze ngingene endlini yesonto ithi kodwa kade ngibuka imnyamkama ngabona ukuthi sengiyahamba emhlabeni ithi-ke ngase ngihamba ngimemeza ubaba uzala ngathi baba ngiyacela
ngimsize nginosizi ngiyahluka kakhulu uthi lo muntu mina sengileyo unyaka nenyanga ezisithupha ngisabazi ukuthola ma kushonile manje vele ngene umuntu lana sijumelane naye angishayele lo muntu angqamule ngiwe la phansi azaphuma unkosikazi senginala ngedwa unkosikazi ngiyakhala nje endlini yini baba kwenzela uthi lo muntu umshaza okuyinsuku wesexaqiyembe lo muntu wamtshengisa lapha ngazi uyabona ungathi khona umuntu omsika ngamnesi uthi-ke zonke iy'nsuku nje uthi ngelanga uma ngifuna ukuphumula ze ngocela ulala emzini yabantu hawu yini baba kwenze njani na usefike lobona ngizelana ngocela ungisize Madondo ngoba ngithe uma ngimemeza ubaba ongizalayo wenze umntanami namhlanje ngizokuvakashela ngo-12 o'clock ngo-12 sengizofika ngawo angizofika ngo-12 wasebusuku ngizofika ngo-12 wasemini ohlala endlini ube wedwa angabi khona omunye umuntu uvale futhi emnyango wangabatshela lapho sekwaqala kodwa ukuthi ubaba usashona kuzokwenzeka kanjani wayesengala lo muntu wayesehlala utheze wasekufika umoya omkhulu ngathi wishu sasesivuleke sihlapakalele bantwana benkosi ngikhuluma ngento la emaqapheni uthi kuthele bona bese sihlapha angithi icapha-ke niyazi mazilezi zasemakhaya akuzona inhlapha ey'theni ngoba sibe zinedwa ngokomali okunye thina sekukhona iy'wiji niyazi niyalazi abantu basemakhaya uthi kuthele bona wayesengena uyise wayesefike ehlala phezu kwesihluke emini ngo-12 kanje wesethi sibalibali ngize kuwe uhlupheke kakhulu mntanami kodwa manje ngifuna ungisize hamba uyofuna amaNazaretha ufike uwatshela amaNazaretha ukuthi lolu sizo nalo lwafika kanjani kuzosinda uthi-ke wesethe umuntu amaNazaretha ngeke ngizothi ngithi uma ngikhuluma lento lo muntu mesambe tshela bonke abantu ngophinde ngibe yini emhlabeni usethi-ke lo muntu hayi lalela hamba uye kusibanibani wesemyalela mina-ke angazi ukuthi wamyalela nje bangambona esefika lapha ekhaya ma esefika-ke lo muntu usethi ngiyacela ungisize ngoba ngiyazi sheke uzongisiza kunefoto enkulu lapha ekhaya lenkosi enkulu unyazi lezulu wayesevele esukuma lo baba wayesembamba leli foto ngathi awu baba ngoba awulona iphalo mdala uzokweba into ungayicelanga wayesendlela ifoto ngifuna mangilala ngikubeka sendle kombhede ngizothola ukuphumula lo baba cha baba akunankinga ungalithatha leli foto kodwa leli foto alihlangani namanga lihlala neqiniso leli foto wavela lidedela phansi lalinenglasi lawa lapha efahla leli foto wesethi awangibopha Madondo ngithi mina baba khuluma iqiniso lo muntu okushaya zonke iy'nsuku wenzani kuye ungibani ukuthi wesethi faka izandla ekhanda ubaba wakhala wathi Madondo ngingazamtsheleka ifoni ngicela ukufonela unkosikazi wami ekhaya wase ngikhipha ifoni ngamnikeza wayesefona wathi mnyamnyambuzana wayesengena lo muntu wayesefike sehlala uthi mntane ngiyabona sengizohamba emhlabeni kodwa ngithena ngifuna ngabona ukuthi fanele njengoba ngitshele ubaba ukuthi angizofuna amaNazaretha ngifuna ukuzovuma isono njengoba ngihleze ngixoxela zonke iy'nsuku ukuthi angisabulali ukuthi kunomuntu ongishaya manje uMadondo bethi ngithatha leli foto lakhe eselifile uthi uMadondo leli foto ngeke likusize baba ngoba leli foto alihlangani namanga lihlala eqinisweni ubani lo muntu okushayayo angiqondile inkosi ukukhuluma ngesono somuntu kodwa wathi lo muntu kimi Madondo ngiyafisa lento uyikhuluma ngoba iyongikhulula nasethuneni ngoba ngilele kuyo ngiyacela nkosi uhambe ngosomkhulu shembe umphethele ngosomhlanza nomndeni isithi-ke le ndoda mngane le nto angaze ngiyikhulume isingihluphe iminyaka kakhulu kodwa uMadondo namhlanje uthi angivumi isono Madondo lo muntu ofikayo ngiyamazi ubani baba na akagqokeli ngitho la ngasenkathi enjengisipha zethu lomsiza uthi lo muntu hayi umfowethu wakwethu uthi wena lo fika ngishaya
zezulu ukuthi bonke abantu abakuthandayo ushembe bafe thumela ngosingi lozomikhaya manje ziyomisa kuthi bonke ukuthi abantu abamelene nawe nabantu esuku bengena emzini yamaphekula shembe abafe yazezulu nikhona bantwana
uShembe uyezwa wayesephendula lesi sithomba sesibulele wayesekhulu ngoba ngathi angasifundisa lapha nodongeni sahlezi kanjani wayesethi Shembe ngitshela wena Nkosi yamakhosi yaphezulu ngicela namhlanje ngithole ufungithatha nezwa maNazaretha niyangizwa mthini uyazi ngathula uthe meqeda usho njalo wayesesuma wathatha uthula besophosa la ebhantini lami ngathi anguphathi umnikelo ongcolile mina hambe yovuma baba wathi ngeke ngikwenze lokho wayesesuka lo baba wahamba ngampela masekushaya uthwalofu wayesehamba emhlabeni mayesehamba emhlabeni waphunya wakhala lapha usethule lo baba bathe masebefika sekufonela izingane zakhe izingane zibehamba zihlalele endaweni zafika ingane sezisingane kakuqala manje ukuthi ke kufonela imoto izomlanda lithe mayifika le moto yamakhazi ipala nje la wayesevuka ngathi nje ngidumisa imoto ngishona phesheya sayifoni ngathi akasekho umkhulu naphela ke baba washona hamba ongcwatsho babe khona abantu maye sengcwatshe lo baba ngase ngicaba ngithi umuntu mayecela into enje ithiwani ngahamba ngakhona ngayifakela isudu yami ase ngifika ngiyinene nje wenza nje konke uthe mayesehliswa isethi inkosana yakhe cha imanini cela ukuthi umfundisi uMadondo azothandaza lo baba ukuze avuke ethuneni ngacabanga ngathi Shembe kuzoba nzima mase ngithandaza khuluma ngendaba endaba Madala Nkosikazi emaqaqini la esitebheni la ngihlala khona bakhona abanikazi balendaba abayazi ngase ngithandaza Madala Nkosi sengiyaphuthuma uma sengithandazile kwaqala mase ngihambela Madala Nkosi uma sengihambela Madala Nkosi uNkulunkulu enza umusa omuhle wasekudlulisa wey'ntathu maNazaretha wayesese umngane wayesese umngane wena usuzophila inyanga ey'ntathu nawe futhi uzohamba into wena ngizocela ukuthi uma uhamba wena ukuze-ke kungabe kusasa muntu uzocela ukuthi njalo le nyanga engabulala ngayo lo muntu ngifuna iney'ngane zami minyaka yonke nithenge imbuzi nizonikele enkosini umnyazi kodwa ngethi nabe sayinikele kube semthethelele ezulwini ngoba uShembe unyazi wezulu ophethe iy'khiye zezulu maNazaretha nikhona maNazaretha laba bantu umnyaka yonke ngalolu suku abulala ngalolo muntu baletha imbuzi lapha ebuhleni ngoba unyazi Madala Nkosi umnikazi wezulu aketheni amen maNazaretha Madala Nkosi uShembe lo esihamba kuNkulunkulu ophelele maNazaretha ngake ngabona ngihamba sengihlala phansi Nkosi yamakhosi ngabona indoda indisiza yahamba wawuhle esithenga amablocks athenga imethelelo yokwakha bani usuwaphinde ehlala ngaka hawu wayeseqala lo muntu wathena ngifuna ukuqasha umuntu ngiyazakhela bazongisiza kuphela mase kufakwe ihofu wayakha lo muntu wayakha le ndlu mase ngibuya ngithi nawe phela lana fana ngabe kukhona lana isibaba wathe nayo uMadondo abantu bahlupha khona indlu efuna la umnyango
Kumbeke ngasekhona engakhona la. Hawu phela lana afana ngale khona iwili. Hayi hayi afuna lo lamathi njalo Madondo yakhuphuka indlu manasa. Hawu hayi. Angiboni phela la ngena khona, angiboni la ngena khona umoya. Ufuna abantu bebakhona la. Nina ke gibezala amaplango bashayela wathatha uthayela wafaka kwamboza babethela kwenziwayo phini. Ungaphakathi. Sanibane. Lento anesiyakhiwe manje sentenayo. Ngilambile manje la nkosikazi yathatha ngaphansi umthwalo ukudla okunyako nje. Uyadinga noma ngene moya manje asekho indaba azofaka khona umoya. Uzokwenza njani? Akasazi sengihlala phansi sosenkosi. Thekwa ingwele emhlabeni thina bantu siphethe inkinga yokwakha indlu engenamnyango manazana. Nikhona manazana. Akufunakala uma umuntu wakha indlu engenamnyango manazana. Njengoba umuntu angabathandi kangaka abantu bantwana benkosi. Kodwa yathanda mhlawumbe usufile bafika abantu bezongcwaba. Uyabona uma usungcwatshile kufika ingilozi ebusuku kanti usifa nengilozi yalapha ekhaya bese sibela basebenzisana phezu kwakho bese kuqhamuka uNdlovu lwela ephethe isijumbuthi somnikelo wakho wa-23 ezokuthenga komumbi yeza bana kodwa manje inkinga ngoba senkosi emayisentengilezi sokuma manje uphoshe intoni ukuze unqabe uthi uyayithenga inhlabathi awu kukhona inhlabathi yakho somadondo mwenyanya kangaka awu sekuyisanda sibele phansi hayi phosha isikhathi sesi siyaphuthuma uthi uyaphosa hawu khona abantu sebekubangcwala abantu benkosi kwafika iy'ngane zababuyisa ngenkomo nangey'mbuzi azikafiki ukuba hleze emathungeni ngoba bayazakhela injengenamnyango. Niyeza bazali. Namagqubu nenzondo nyanya abantu nomona. Ukhanda injengenamnyango enokuhlupha ethuneni lakho bantwana benkosi. Nikhona abangcwele. Ana niyazi mase fika umfundisi engihlala phansi kosemakhosi. Uma kufika umfundisi esemile, umsebenzi womfundisi munye ukhola isidumbu. Mase ngifike bantwana benkosi, ngibheka into eyodwa ngoba umthetho kamleli bandla. Akuvumelekile umshumayeli ungahlambululi isidumbu esingahlanjululwanga umndeni. Ngithelani manje? Kwenzeka kanjani lapho? Phela uma usuphuma umshumayeli uhlangabeza isidumbu, nina nakhona nisuke nisishiye esangweni lapho bese kusala umndeni. Lo ngawufuna ngawuhambile. Inkosikazi yakhuphuma lokhu bahlala lapho kwekodromu. Hlaba indoda yami. Nikhona abangcwele. Kodwa uma usufile kufunakalani? Suhlezi umndeni lakhe. Sefuna abantu benkosi efuna incwadi yamaHebheru 9:18. Kukhona ngisho amanani asindisiwe la. Ngiqinisile abantu. Uyabona uma uyindoda. Uzokuphela unyaka. Ningaphethe igazi elizingayisho. Ngiqinisile manana amajubo obolana. Nonyaza uyakhona. Sekejime sithi sifuna uzogama siphathe imbhobho lapha esontweni. Hayi bantwana benkosi. Hambe umsakini. Uyona umsakuphi? Ushothi ngajabela ukuthi uzobe khona iy'talo zencwadi. Hawu siyakumela umfundisi uzodla inyama. Ubanamani abantu bezodla inyama kini? Unalo ugqobo. Anginemizwa enhlala kuyona amagama ayinawo ibiza ngamakhosikazi kaMamkhize kaMavezi kaMadlamini wakho la uhlala khona ngabe into laphi kamaba. Letheni igama lokuzwa kini. Nikhona? Sengihlala phansi manje. Kodwa ngiyethemba abantu ukuthi lengoma esiyihlabelela ithi siyayifuna indlela. Umsebenzi omkhokhe
nkosikazi ephosini. Njengoba ningekho ibhokisi lama wakho nje manje uma sephuma umphefumulo wakho kuzoba khona usizi bantwana benkosi. Njengalokhu bantu. Uma kushona umuntu emhlabeni kanti ehlala lapha ka-4 sehlala emchazweni-ke manje nini. Umuntu ungamhlaba usumemezela uyenza lapha ekhaya akabuyisele endlini enjalo ngene endlini entsha. Khuluma isiNgisi Madondo vele basemakhaya. Ufake endlini enjani? Baba wamfaka dining room. Wamfaka. Wamfaka kitchen. Noma wamfaka bathroom. Wamfaka garage. Wema nathengwele. Sengihlala phansi manje. Kade ngifunda incwadi ekuseni. Ngihlase ishupheni bantwana benkosi ngokufunda indaba yabaleleyo. Nikhona manje. Ngoba umsebenzi wami kodwa mase hambile baba wakho omzalana. Funa ngishayise ebuya uma uswakhindo wababa wakho. Uthi wena namhlanje nathi indakha entengwele azohlala kuye ngoba sekuyindengwele. Ungawusekho amen. Usekhona amen. Ngakhuluma banje. Kukhona indlu khona umuzi. Uma uqhamuka nje ngesango uzobona umuntu onomuzi. Uzofika ukhambe izinto ezintathu lo round bemile lapha ekhoneni. Amen. Khona banje. Ngizwe baba wakho, ngizwe bamkhulu wakho, ngizwe wakhokho wakho. Mase bakhona indlu enkulu bantwana benkosi. La uzozama ngabe usumuzi indodakazi yakho. Noma kodwa efike zogana useyangene banje. Angithi nina omngelo sebabela lapha egroundini. Wabela kupho omngakho. Wabela khona. Mina ngiyabuza mina. Wabela khona wabela ngegroundini. Afana amatenda athepho wavinjwa umgwaqo abathosifati. Ehlamoya.
mhlophe babona abantu ngithula lo mfundisi baba-ke wethanda into ey'khala kahle asengilanda amafosha ngaphela sengiphelwe baba uyazi ngiqinisele lento eyishoyo ngeke ngikwazi ukuyenza usethena kanjani sengithi mina uzela baba asengimlungisela ngishango 50 rand wathe phuma ngishango 100 rand ake ngiyamdonsa njalo ngemali sithe siyojika kusephethe 500 sengithi naye isambe sobuka ithulani kababa wakho mase fika ithulani kababa wakhe nje akhombela ukuthi khona ubaba wakhe la ngithi uyabona ngamakhelizi bayothi abantu ngibona Madondo ehamba ngemoto ethize nje wathwala ngoyise ma uhluleka ukwenza njengoba ngekwazi ukwenzana ngokuphila nawe njengoba ungahlali nje uzube nesibindi emsamo abakhulengise umnazana athanda umzeke ngishumayela uhlatshwa kodwa ma usufile sebekunikeza iy'thelo ehlala kukwazi ababazi ukuba uyathanda ibanda mshumayeli kodwa njani wena uselishumi ley'ngane nazo wayifaka iy'phandla kodwa ma seyifile ufuna yiphathe ubhokozi khona namanga dlala ngoshembe unyazo awunto nje ibhayisekile manazana Nkosi yamakhosi ngomntwana nkosi wakho omncane ngizobongela ngosizo lakithi emshwathi Nkosi yamakhosi ngijabula kakhulu Nkosi ekhona nenkosi yakithi kwagcumisa ngiyacela Nkosi igade nenkosi ifihle ikheli Nkosi inamatheleshebe kuwe ngoba sikhe sihlanga esikhona emhlabeni sokufika ngaphandle konyaso Yesu ngibongela Nkosi amabandla ezela kithi Nkosi ayikhandayo siyacela Nkosi yamakhosi namhlanje sizawukhomba Nkosi ukuthi siyafisa uNkulunkulu asakhele umsa wakhe simbone uNkulunkulu ephuma eqhubelisa mdela kulela zela kithi ayibonge Nkosi Nkosi yamakhosi la ngone khona Nkosi ungithethelele ngibuyisele esibini Inkosi kusenzuleko amen